Kubhayelwe ngomlilo kwashiswa kwangqongqiswa umuzi kaprincipal kanye nezimoto zakhe kwaNongoma kwaNochuyi emveni kokuba engobe omunye wabantu abaqokiwe ukuba abesethubeni lokuba athola isikhundla sokuba ngumprincipal kulesikole. Mbukele lethu kuHlendlela TV na umfanekiso ogciniwe. Then you decided to burn my house. Ayikho into science. Science. Ngikhiphile incwadi makami. Uyikhiphile? Sofonela insurance. Sibafanele kwamanje. Hey, into science. Oh mama. Oh, madletha mangaka. Madlama mangaka. Madletha mangaka. Madletha mangaka. Hawu nayi umshisi indlu yami bathi bakaloqoyi. Bayishisa indlu yami. Kulungile. Enzani konke nikufunayo. Kulungile.